Lela ujoyine Nazaretha nje qhawe. Bengifisa, bengithanda. Yeah. Nasesontweni. Yeah. Mhlambe ngiyaka kodwa ngenyanga. Yeah. Ngibusy kakhulu ngempilo. Yeah. Futhi nginenkolelo kakhulu ukuthi uNkulunkulu ukhona futhi ngiyamkholwa ngisuke ekhaya elisontayo kakhulu. Yeah. Kodwa angiyona ambassador yesonto. Ngeke uzungibone uLwesine novuka nathi mina. Yeah. Ngisuke uNkulunkulu ngisovela ukuthi ngisekanye nani nenabesilo. Yeah. Yebo. Manje qhawe sabona bekudweba lapha. Yini imithetho ingoba awuyazi noma ingoba kanjani bethe akaperforma nomNazaretha angena nomNazaretha toilet kwenze kanjani ngempela ngoba phela wachaza ukuthi waliqala lesonto awusemncane kodwa manje imithetho yakho na wenze njani